Mhleli wami ngilinde, ngilinde. Mhleli wami ngilinde, ngilinde. Ngithi wemhleli wami wongilinda, wongilinda phela. Kwezulu laze lahloma lamnyama njena, ushwele nkosi yami, ubazi yokhalwa ngaphina. Laze lahloma lamnyama njena. Bathandi bomculo kamaskandi, ngibingelela isoko isihogo somlilo womvu sibuye ngokwabhasana sibuye kuza director kula zonke ishiya lombewu. Awuyiyo-ke njalo lena icrashe iy'ntombi zababhunu. Angazi-ke kodwa noma kunjalo, kodwa ziyazi uma ngisukume insizwa zisho kanjalo. Ngingithulela umsebenzi wami omusha sha ozophuma kule nyanga lesikuyo u-October ngomhla ka-25. Kunjalo kunjalo impela, iyayiphuma ngiyadedela impela, inkabi iyadedela. Hhayi mina-ke ngikhulume kakhulu weyihlobo, ngikhuluma lapha nje epenini kuphela, ngande lapha epenini. Ngifisa nje nothi nje naye mina ngimazi uJuba ayithenge bese eyizwe, ngoba impela hayi umfana ozefisa uba intombazane kuyabhama. Kulonyaka umthakathi uyodikila imfene, uyohamba ngebhayisikili impela emini. Khiphile umfana waKaHlabisa, cela uHlabisa wonkana umsaphothe ungeseke njengoba ngenze nami ngamandla ngayikhandla ngaze ngafinyelela iy'tuto ey'nkulu kusukela ngiphansi, kusukela kwey'ncane iy'tuto ngizama bengisaphotha ngaze ngafika iy'tuto ey'nkulu. SengiseGoli-ke manje, eGoli amadoda. Ubaba waleyo ndoda lokhu ahambe ethi uyofuna umsebenzi, phinde abuye ekhaya. Ngithi-ke impela bangisaphothe. Nangu umfana omncane wakaMlambo uqhamuka le esigodini sakaHlabisa owande ngelikaJuba. Cela abantu-ke bemthokozela. Hlabisa wonke nje, Hlambanyathi, ngibale yonke nje indawo. Wokuthi uma ewulalela umsebenzi uthande, ngithi ngicela-ke ningisaphotheke njengoba ngiyethula naye i-promo yale album. Cela nje niyithokozele. Kuthi lapho enibona khona ngathi kusele, ningithinte nje ey'nambeni zami, nikhululeke, nakhe lapho umuntu egxeke ngendlela eyakhayo. Bafowethu ngibophele kakhulu-ke impela-ke kule album. Njengoba nje ziwu-10 zizonke impela kule album ngibophele, ngoba mawusececeni uzojabula. Mase ziza ngapha kwezokushinga impela uzojabula. Kukhona imvumo emnandi lapha, yabona nje. Angazi ngikubekela kanjani kodwa yabona nje uyilindele impela, ngoba ngikhona lapha engithi ungivikela dlozi lami. Anongivikela nonke madlozi akithi. Ngingasho kimi ngedwa, ngisho zonke iy'nsizwa, ngisho wonke umuntu. Othi uma ukhona into ayenzayo ufisa ukuthi idlozi lami lengihamba khona ungivikele. Ngoba-ke sisonke-ke siyazi ukuthi uthi ubuyenza into kwekhona ebenza ngathi bayajabula, kanti cha, hhayi ngeke oguluva lapho. Khona lapho esishela khona into omsithi wemshelwa mmani. Awu qolo lami balifavor bonke. Ziningi bafowethu, ziningi. Uyayithokozela nje nawe ujabule. Noma sesikhipha intombazane sesithi mdali wami ongimele. Isikhala ingane sithi mdali wami ongimele. Ubumhlahlandlela wami. Isikhala isibizo uNkulunkulu wayo uMvelinqangi. Ikhona kuningi nje kumnandi. Ngicela abantu beyijabulele impela le CD ngoba iza izotholakala impela ey'tolo ku-YouTube uyamthola uJuba. Email ngikhona useshiya iphisa 213 ngithola yonke indawo ku-Facebook ngikhona nguMbongiseni wakaMlambo. WhatsApp ngikhona. Abantu nje wonke ngifisa mina ngilo muntu othandayo ukuthi umuntu e-communicate nami ekhulume nami kuyo yonke into ayidingayo. Njengoba iza nje i-album, ngicela abantu beyithokozele beyijabulele noma bezolizwa emsakazweni beyithokozele nje beyijabulele. Kulesiponono sami la endlini ngabe ngiyadlala yenkinga ngishawa amahloni mina ngiyesaba. Kulesiponono sami la endlini ngabe ngiyadlala yenkinga kulesiponono sami la endlini ngabe ngiyadlala yenkinga ngishawa amahloni mina ngiyesaba. Kulesiponono sami la endlini ngabe ngiyadlala yenkinga amahloni. Jesu wami wangisiza wena ngelo wamhlahlandlela wami ulamaza ngibona ngoba ngazo yembatha kanjani sengihamba sengewumfazi womama lonke wamabhedla alongivikela lonke bosishambe alongivikela lonke bomaphisa ufika singeleza wongivikela phela mkhulu. Njengoba ngicula.